bakubo Mchunu thina besingazi kepha wena ubuwazi ukuthi namuhla umdala uzokulanda thina ngempela besingazi singafani nezazi zasempumalanga ezaziholwa yinkanyezi ngempela besingazi ukuthi sekufike usuku ingakho sishaqekile futhi sisamangele Prince Mchunu asiblalanga ubuthongo mhlasiza ukuthi usulele ubuthongo baphakade besingazi ukuthi usuphikelele ezweni lamathongo usuphithizela siphithizela siyasangana sinqubuzana neziphongo maye kufa uyilinuku ngokucekela ikhaba lisathi liyakhahlela mabrigado inhliziyo yakhe ibimnene ingakho sikhala ezimathonsi usishiye simpofu enyameni nasemphefumulweni sisele bumnyameni basenyameni edinga ulwazi sigcwele umunyu usizi nezinyembezi ma thousand inhliziyo yakho ibimnene kungakho sikhala ezimathonsi ibingasifanele thina esihlangene phezulu phansi sibe singamayele siqayeke imkenke yemhlambi eyalanayo rathatha ingcebo yobuqotho bakho isishiye nobumpofu ubungawufanele umphakathi wakithi ogulayo ogcwele inhlebo namanga nenkohlakalo ogcwele inzondo nomona nobugovu umhlaba ohlabayo onamakhaya ngamahlathi nemigwaqo esiphenduka amakhaya ubuqotho bakho bekungawufanele umhlaba wakithi ongenaqiniso neqiniso salaphenduka amanga namanga asephenduka iqiniso BK mabrigado ubunolwazi oluphakeme kepha ungaphakeme abanolwazi bathi abaphilayo bavala amehlo abangasekho kanti abangasekho bavula amehlo abaphilayo nathi siyethemba uzosivula amehlo sifunde buhleni obenzile namuhla sikuvala amehlo sithi lala uphumule mfowethu ukusebenzile ukusebenza okuhle siyokukhumbula njalo Open letter to Bheka Mchunu. Bheka bakubo Prince Mchunu. Your wings were ready, but our hearts were not. BK mabrigado, ma thousand, ratata, unenkingoni Mchunu. It is only fitting that we meet to celebrate your memories emin bebade. 12 to 3 p.m. Phela you were my king of midday radio. Sihlobene kakhulu on our breakaway show iganye nawe ebisakazwa njalo ngo12 kuya ku3 ngo2001. Ufike kwazakala washisa izikhotha on Saturday mid-morning kuhlelo lekhethele emsakazweni sigiya ngengoma. Njalo ngomgqibelo 9 to 12. Kanti wawukade wafika wabangumsindo wavusa abalele from 11 till 2. Uthi agulalwa wa namhlanje noma namanje imigodi oyigubhile kuzo zonke inhlelo ofike kuzona ayigqibeki the king of rams madoda I know ubuzibiza ngoma 1000 butwami kepha ubufanele uma million cause boy you bought the numbers in the millions ubunekhono elimangalisayo the golden touch ngaze ngakutshela ngathi bhuti you have the Midas touch wathi ufundile impela but kuzomela uyolibheka leli gama and as true as the broadcaster that you are who researches well before uhlelo you prep before uhlelo and before every last link you do you return to me ngosuku olulandelayo in appreciation ngendlela engikuchaze ngayo ngachaza italent lakho wathi ngiyabonga Mkhize the Midas touch uhambo lwami no BK haliqalanga in 2021 when I produced uhlelo lwethu nosibonakaliso sithole ikanye nawe. Our story begins when I was in high school ngifunda ugrade 11. Nami ngazithola nginenhlanhla yokushayela uhlelo lokuqala labantu abasha bayizingane ama-twins i-State Your Mind. Ngahlangana no BK e4 yakhona la eSABC ku 100K Masinga.
Ngaleso sikhathi wayesebenza njengomlingisi kwitakalani Sesame, edlala ngephimbo lakhe elengisa umushe kwitakalani Sesame. Pho bunezwini mfoka Mchunu. Wazethula kumina wacela ukungibeka erank yami ematekisini ami. Ngavuma yize nginokungabaza kodwa ngathemba ukuthi ngoba sisebenza ngandawonye ayikho inkinga. Endleleni wangincoma ungitshela ukuthi uyangilalela, and I'm doing so well for a Model C isiZulu speaking young girl. Wababaza wangibongela inhlanhla yokusebenza kumsakazo omkhulukazi kangaka kuKhozi FM. Wabusungichazela ngephupho lakho lokusakaza khona la kuKhozi ngelinye ilanga. Ulokhu babaza iminyaka yami. I was 16 turning 17. Ezunyaka waqhubeka nokungipho lift sixoxa ngezomsakazo. Wagcina usungimema ukuba ingxenye yefeature yakho kwi-community radio station wawusebenza kuyo. The feature was called Know the Lyrics, Know Your Song. Wawuthanda indlela engikhuluma ngayo isilungu nolwazi lami lesilungu. Ufuna sichaze futhi sihlaziye ama-lyrics ezingoma ezesilungu kubalaleli bakho, ikakhulukazi ezothando. Ngithi saba msana izinyanga ezintathu kuleyo feature ngaphambi kokuba ngihoxe ngenxa yesikhathi sasebusuku sayo. Ngangizithola ngizimboza ngengubo ekamereni lami, ngikhuluma nawe, ngenzela ukuthi abazali bengangizwa ngoba ngisaba ukuthi bazothi sengiyajola. Ubudlelwane bethu buqhubekile ngoba ngiyakhumbula ngonyaka engangenza ngawo matric. Unginikeza ulift kanti usuku lami lokuzalwa. Wangipha 200 rand ibhuti. Lo 200 rand ngathenga ngawo the most beautiful turquoise dress e-workshop the following weekend. Ngiyakhumbula ngikutshela years later ukuthi wena usukhohliwe umusa wakho kepha mina angizange ngawulibala. Fast forward to 2021, amazwi ami okuqala kwena athi, ngiyabonga bhuti wami ukuthi all those years back when I met you njengentombazane awukazi ungishele nakanye. Phela ngisaqala ukwazi nganginovalo lokuthi one day uzongishela. Phela abafana banama GTI abalala endleleni ebomvu nokwenza it just screams danger gevaar. To my pleasant surprise awuzange ungishele. Ngakubonga macingwane ukuthi ungihloniphile as a young female talent in a potential as an equal. Ngagcizelela nokuthi ukube washela ngabe sisebenza kanjani manje. It would be so awkward. Hayi ngakwethulela isigqoko. Inhlonipho kwingwenya. In 2021 sithola inhlanhla engandelebani sinosbo ukusebenza nawe till this day asuvala umlomo nge-work professionalism yakho. Ubufika e-studio ne-script sakho sesiprintiwe sesiside kunalesi engizithumelile. If I'd sent it the night before, you would take the time ufako kwakho unezelele kumaphuzo ami utshengise yakhe research. Uma ngisithumele ekseni ubufika sesigcwele ipeni uzilobele ngesandla sakho. Usuku nosuku bungimakaza because as a producer I know how most information links will sound, but when ubunezelela ungithusa ngolwazi nami bengingalwazi noma engalifakanga okufakazela kona ukuthi you were a researcher. Lokho kwenze kuhlelo libe mnandi njengoproducer. Ukusebenza nawe bekukuhle when kukuhle but bekubhlungu when kubhlungu. Kulonyaka sihlangane kakhulu in 2021 i-relationship yethu yasuka professional ya personal. Ungitshelile ama battles akho kwi personal life, wangithemba ngeenkinga zakho, wangithemba ngokusaba kwakho, wangithemba ngempilo yakho, wangithemba ngomndeni wakho, wangithemba ngecareer yakho. Bengiclear no matter what umsebenzi wami ukulondoloza umsebenzi wakho ngoba ikhono lakho belikusakude. Bengikubona ukwi-drive show, bengikubona ukwi-breakfast show. Ngebhadi asoze saluzwa lolo zolo. Ngiyabonga kakhulu Mdonso ngomuntu wethu kumnakekela. Siphongo bingelela sibo siphathane kahle. Ngiyathemba ukuthi sizoqhubeka siphile impilo kaBK. Ngiyabonga. BK Ratata. Sabonga kakhulu kuNomfundo Mkhize Khabaze.